Uyazi ukuthi empilweni kunabantu abangazi ngempela bafethu ukuthi izinto hamba kanjani. Umuzwa ngisho ekhuluma nje ukuthi lo muntu lona akaqondi ngempela ukuthi izinto hamba kanjani. Uzobabaza ethi isibanibani uyayibulala imali uhola 30,000 ngenyanga. Ngivele ngizwe ngimdabukela mina bafethu umuntu onjalo ngoba uyabona yini ukuthi emqondweni wakho wazi ukuthi umuntu ohola imali engaka kushuthi nje unenqwaba emali. Ngisho ebhenki nje isiyazi yadibana impela yaze idake. Uyabona bafethu, ikakhulukazi uma usukusebenza uhola, ayikho imali eningi uma usukuhola bafethu usebenza nje uhola, cause imali ilingana iy'ndleko zempilo osuke uy'phila. Umuntu osuke ehola 30,000 okokuqala kusuke kumphoqa ukuthi ehambe ngemonto, ebe nemonto. Uma ubala kusukela ey'ndlekweni zokukhokhela imoto inyanga nenyanga, iy'ndleko zikaphethroli, iy'ndleko zey'dingo zakhe, iy'ndleko zempilo ayiphilayo nendalo ahlala kuyo, ungamangala ukuthola ukuthi le mali iphela eze engene ngisho komashonisa. Kodwa ngaleso sikhathi leso wazi ukuthi uyayidiliza imali. Ngiyafisa bafethu ukuthi abantu befunde ukuthi empilweni bafowethu, ikakhulukazi uma usukusebenza, imali nje bafethu yeholo osuke uyihola ekupheleni kwenyanga ayikho, ngisho ngathiwa uhola malini ayikho ngoba ididakthwa yonke ingene kuzo zonke iy'ndleko nje zempilo osuke uy'phila. Futhi ayikho into ongayenza ngemali yeholo. Uma usubona abantu benza into ey'nkulu bethenga imizi ebizayo behambe ngemoto ephezulu, isikhathi esiningi basuke bey'tshelile leyo mali leyo benza amaloni emabhenki, kodwa nisuke ungazi, nisuke ungekubona ngoba ngeke bekwazi ukuy'thengela izinto ngokheshi. Imali bafethu ayibekeki, imali nje inela iy'ndleko esuke siy'phila ngaleso sikhathi leso.